Yazi ngivele ngabona ukuthi ikhona into e-wrong ozogcina uyishilo ngendlela ongibalekela ngayo uma ngabe ngikubona. Ngibonile ukuthi kukhona into e-wrong ozogcina uyikhulumile Sne. Usumithi futhi. Umithi-ke futhi manje. Into osuyenzile-ke ukumitha. Awumithi ungathi wachathwa ngomchamo wenja. Angimazi umuntu omitha kanje. Uney'ngane eziwu-3 Sne. Esingaki le ngane oyimithi manje? Sumithi ingane esi-4 manje. Zonke lezi ngane nobaba abahlukene. Ayikho enesibongo senye. Uyaqhubeka kodwa uyamitha. Zonke lezi ngane zodliwa yimina as umalume wazo ngoba kuthiwa yezami kodwa anginangane mina. Njengoba ngondla iy'ngane zabafana bakwezinye iy'ndawo ezalwa uwena ngoba uyihulumbembe wena. Uyaqhulula nje umthombo ongashi uzalela safuthi. Uyenzelani lento oyenzayo? Yini ungezwa uma kukhulunywa ngawe kuthiwa musa ukumitha ngale ndlela omitha ngayo? Kwenze njani ngempela? Umithelani ngale ndlela? Uxakwe yini ngoba ayikho into ongayitholi oyifunayo. Ngoba phela ngabe ngithi ufuna imali kaRamaphosa yazo lezi ngane oyizalayo. Kodwa ayikho into ongayitholi. Uthola yonke into oyifunayo. Ngiyakwenzela futhi yonke into oyifunayo. Uyabona-ke manje ngizokuyeka usuzoyibonela. Usuzoyibonela ngoba uhamba ugxeveza nje uyazala. Usuzoyibonela manje ukuthi wenze njani. Ngikhathele mina wena. Khathele uwena. Akekho umuntu ophilayo ekhanda ozizala njengawe. Uyahlanya wena. Inkinga abantu abakuboni. Uyahlanya nje. Abantu abakuboni. Ukuba utetiswa udokotela oyedwa naye ngabe sewasho ukuthi awuzali sisi wabantu uyahulula. Zaliso kwekati. Umthetho wakho uyikati noma umuntu wena. Umuntu noma uyikati. Zonke lezi ngane awuzazi ukuthi ziphila empilweni. Awuzazi ukuthi zidlani. Zonke lezi ngane zondliwa yimina. Abekho obaba bazo. Awubazi futhi ukuthi baphi. Kodwa still uyaqhubeka uyazala. Uyagula nisine. Uyagula. Ngikuthathe ngami ngikuhambise esibhedlela uyolashwa leli gciwane lisamqondweni. Lokuyeka ukuzala izingane. Uzale ngathi uyagula. Uyasangana wena. Uyasangana. Angimazi umuntu omitha njengawe mina. Angimazi nje umuntu omitha njengawe. Angikwazi noma uyaphila ekhanda noma uyahlanya ekhanda. Ngimazi umuntu omitha njengawe mina. Umitha njalo. Umitha njalo. Sithi wena unyaka nonyaka wena uqhulula isisu. Qhulula isisu wena. Unyaka nonyaka uyamitha wena. Uyakhulelwa nje nawe ndeni, uyakhulelwa nje nawe ndeni. Ufana nombila otshalwa njalo. Ufana nombila otshalwa njalo. Uyisivuno nje wena zonke izinsuku sabafana. Hamba umitha. Lezi ngane awuzazi nokuthi zidlani lezi ngane oyimithayo. Zonke lezi ngane oyimithayo kufanele inakekelwe yithina ekhaya. Kodwa still uyaqhubeka wena uyazala. Hamba uphakamisa ikhanda lana elombhoshongo awuzazi ukuthi umithelani kangaka. Umithelani kangaka vele. Kufanele ngikwenze njani? Ngikwenze counseling. Hambe ngiyokuyise kwi-psychology. Kanti phela uzofika uchaze lapha ukuthi yini lekuhlukumezayo emqondweni ekwenza umithe unegciwane wena. Unegciwane nje. Akekho umuntu omitha kangaka ophilayo ekhanda. Akekho umuntu okhulelwa kanje ophilayo ekhanda. Worse, laba abantu abakhulelelwayo abakusizi ngalutho ekondleni izingane zakho. Kufanele zondliwe yithina ngathi thina sosiphushile lapha ukuthi hamba oneke umdidi lapha ukuthi nembhedeni izindlu zabafana. Njoba ubuso ukhulelwe. Sonke isikhathi anisebenzisi i-protection. Labantu olala nabo ubatshela ukuthi abasebenzise i-protection ukuze ungamithi wena ngoba unesinye isilula esamukela yonke into. Mina-ke as umalume walezi ngane sekufanele ngizenze njani manje? Njalo kufanele mina ngondla ingane engingazazi. Lapha nginayo ingane mina. Kodwa kufanele ngondla ingane engingazazi nasonke isikhathi. Ingane ezilandwe entabeni. Ingane engenasisekelo ezilandwe entabeni. Kufanele ngilande ngizondle mina. Ngizondlele wena. Zikhule izingane zikhulele wena. Kodwa zibe zondliwa yimina. Azondliwa nawe oyisebazo uzondliwa yimi. Kwawena njengonyoko ozala lezi ngane awuzondli zondliwa yimina. Inkinga yakho ikuphi? Yini ngingavele ngikwakhela ihhokwe Sne uhambe uyohlala khona ehhokweni uvele uhlale khona nalezi ngane zakho ngoba wena ukhuleliswa kwezinkukhu ezalela amaqanda elokhu nezigujini lapha emahhokweni. Yini ngingavele ngikwakhela ihhokwe uhambe uyohlala khona ehhokweni ukhuluma ukuthi uzalela khona ke. Angimazi mina umuntu ozele kathathu usumithe enye futhi ingane yesi-4 manje ayesi-4 lengane oyimithi izokhulela phi le ngane? Uma ngakuthatha nje ngithi ngiyakutshinga manje ngikuyisa kwezinye indawo uthathwa abanye abantu ohlala kwabanye abantu kuzoba njani ukuthi uzophatheka kabi ukuthi sengikulahlile ngiyakulahla ngiyakutshinga ngiyokuhlalisa kwabanye abantu kodwa uyicabangeli wena. Mithe ngathi ibhakade egcwele amanzi.
inkinga yakhe ikuphi? Musa unginyanyisa, musa nje ukunginyanyisa. Ngizokwethuka siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu, cofa subscribe button kule channel yethu uMgosi Channel unqa phambili. Ngani zakwethu-ke ngiyacela ukuthi nisubscribe nikhulise nje isibalo. Ewe ngani zakwethu, umalumelane uyakhala ngokuthi intombazane izala kakhulu kanti futhi uyena umalume owondlayo. Singane zakwethu, mina-ke nawe bengathanda sihlangane laphaya kwi-comment section sizwe uvo lwakho noma umbono wakho ukuthi uthini ngalolu daba lwentombazane ezala kakhulu izalele ekhaya. Ukuzala-ke kuhle akukubi, ungazi ukuthi nawe uma ukhulelwe hlampe-ke kufanele uzale bese uthi hhayi kubi, warawara uze uthathe iy'nqumo ey'ngekho right, hlampe kwesinye isikhathi uzokhipha umntwana ngoba uthi uzalele ekhaya. Cha, umalume nje koda-ke uyayibuzisisa le ntombazane ukuthi usephinde wamitha futhi. Mina-ke nawe bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi uthini ngalolu daba, siphinde sihlangane nakwividiyo elandelayo. Danko.